Number 69 kuyitsilongo Nkosi bheka ibandla lakho Nkosi bheki ibandla lakho
Nkosi yami. Nkosi. Ukuthi sekuvuka lokho kudala. Ukuthi sancisakala ithuba. Ayibonge Nkosi. Sancisakala ithuba abazalwane kodwa ke namhlanje ngiyacabanga ukuthi sizolungisa leyo ndawo. Ayibonge Nkosi. Hayi ngaphandle kokuthi isikhathi bazalwane ngingaze ngivuthe kakhulu. Siyocela inkosi yethu losesonto ubaba uShezi ukuthi aphakame bazalwane liphakame ibandla ezosamukela ekhaya. Ayibonge Nkosi. Nkosi ngosize ngaphambili. Amen. Ngiyabingelela ngokukhulu sithoba kunina nonke bazalwane. Amen. Sibonga uNkulunkulu sigcinile kwaze kwafika lolu suku. Amen. Sibingelela inzala abantu yethu umama uSinaleli Bishop Shezi. Ukuba kekho bazalwane ngineqiniso ukuthi asikho sonke la endlini. uNkulunkulu sasigcinele yena siphakamisa udumo kuNkulunkulu nje siyabonga. Esikubonga kakhulu umakhambe ubaba uleya level ngenibotho kalandele umango okukhulu kusheshe. Kodwa thina uNkulunkulu usenzele umusa eJerusalem. Ake sishaye izandla kuNkulunkulu. Siyakubingelela ma ayinoma wethu bonke ngiyababona oma wethu Manzimandi nawo bonke oma bethu abakhona baba uBishop Ngongoma uzomkhulu. Siyabonga ukuba nawe namhlanje. Wena wasigcobela namhlanje esikhumbulayo. Amen. Wena owayibeka esihlalweni wayinika amandla ukuze uthena amandla ayo iwehlisele kuthina yawathola kuwena. Ngakho kukhona bakho baba usho olukhulu kuthina omongameli abakhona babashabangu mama uSikhosana abaphathi bezimfihlakalo bonke abakhona ababandla ahlukene. Siyabonga bazalwane nabaphathi bezimfihlakalo zaseJerusalem abazalwane bonke ngiyalibekela egameni lenkosi. Amen. Amen. Umndeni wami okhona ngokuhlukana kwawo amadodana kababa Mphostoli. Baba uMphostoli unamadodakazi baba usibili enye yamadodana kababa wethu. Ukhona bakho namhlanje lohamba nabo amadodakazi ethu kababa ashiye nawo staff zondi umfundisi. Amen. Indodakazi eJerusalem aliyayaba. Nanonke bazalwane siyambonga uNkulunkulu. Namhlanje usuku ka 497 baba uNgcobo kusukela ngomhla ka 4 uFebruary uNkulunkulu esiphuca ubaba uShezi kuze kuzoba namhlanje qeda 497 days of grace. Bazalwane ngomhla ka 4 ubaba ehambile ekade ewunyawo ekade ethubelisusa base
donsa sonke umndeni wakhe athi nyathelani la. Amen. Alisuse unyawo emndenini wonke athi nyathelani la. Amen. Eze ebandleni alususe unyawo athi nyathelani la. Sahamba sazi ukuthi khona umholi ohamba phambili onyathela base siyanyathela ngemuva. Kanti uzofika umhla 4 February base uNkulunkulu eyasiphuka. Bazalo kusuka ngomhla 4 February 2021 sasingazi ukuthi sizolibeka unyawo ngoba umuntu okade ebeka unyawo sibeke uthathiwe. It was very difficult. Ukuthi lo nyawo uma lusituka la ngomhla 3 sizolibeka. Kube nzima emndenini wonke. Ukuthi sizolibeka lo nyawo. Kwaba nzima ebandleni sisonke bafike ukuthi sizolibeka ngoba umuntu obesiphelele yena uhambile. But after 497 days sizobonga umusa kaNkulunkulu ukuthi nakho sikhona. Athi uDavid laphana kuMahubo 13 verse 5 athi kodwa mina ngiwethembile umusa wakho. Umusa kaNkulunkulu, umusa siyabonga ukukhona benu namhlanje. Amen. Simemele into eyodwa ukuthi sizobonga umusa kaNkulunkulu. Kwakungakona ukwazi nokuqonda kwethu ukuthi sihambe kuze kube lolusuku. Amen. Siyamthemba uNkulunkulu uhambe nathi kusuka ngomhla 4 kuze kube namhlanje. Amen. Ukuthi kuselo uNkulunkulu ozoqhubeka nathi. Ikakhulukazi sekhumbula le ndoda ubaba Mphostoli, sikhumbula imisebenzi yayo. Amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu ngaye konke akwenzile ezimpilweni zethu. Akadunanga emndenini wethu, udlulele ebandleni, wadlulela komakhelwane. Kwaba inyama edlekayo ngisho ezinganeni zethu nakubazukulu.
nengane zabazukulu ebandleni ayikho ingane ubaba akade engayazi. Abazukulu wazi izingane zenu bafundisi azokwazi izingane zezingane zenu. Ebandleni lonke ingane uma iqhamuka umzukulu bazi ukuthi lengane ekasibanibani ozalwa usibanibani. Amen. Uhambeke ngesikhathi esibuhlungu noma singekho isikhathi esimnandi sokuhamba kodwa uhambe ngesikhathi esibuhlungu kakhulu ngo-2021 wakunomvalela ndlini. Uhlobo lwenkonzo eyayimfanele kwashuthena ayizukwenzeka ngoba nasi isifo sibhukile sithi abantu abahlale ezindlini. Angikwazanga ukuba khona zihlobo zethu. Ngibonile babodala ngisiyabonga nakwethu nani ngekho baningi ababengekho ngenxa yokuhlasivalele. Namhlanje uNkulunkulu usenzele umusa. Amen. Sithe bamkhona sizothi sonke siyamkhumbula. Sizothi sonke besimthanda bazalwane. Siyajabula-ke ukuba khona kwenu. Sanamukela sizothi namhlanje sonke asimbonge lo uNkulunkulu obenathi. Sikhuleke ukuthi yena akaphinde abanathi. Ngiyabonga.
ayibonge inkosi hayi bazalwane sihambe sona uhlelo ayibonge inkosi sicela ukuphatha lithuba bazalwane sibhedele incebo yenkosi ubaba umfundisi wasekhaya asiphe nje inkonzo yezwi kafushane evalo ukufundisa imiyalezo ekhona inkosi mayibusise amen kubo bonke othixo lenkosi silithola evangelini ngokaJohane isahluko esesihlanu siqalisa ukufunda evesini ka25 ivangeli ibandla maliphakame isihlokwana sikhona ngaphezulu uJesu uyindodana kaNkulunkulu John chapter 5 from verse 25. Ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapha abafileyo bayakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo bayakuphila ngokuba njengaloku uyise enokuphila ngokwakhe kanjalo uyiphile indodana ibe nokuphila ngokwayo uyiphila amandla okwahlulela ukuba iyindodana yomuntu ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa linjalo izwi lenkosi manje naphakade amen Baba siyabonga izwi lakho lihle libungile kuphelele osiyami ukhuluma ngalo namhlanje sizwe wena babukhuluma nathi ngoKristu Jesu inkosi yethu manje phakathi amen ngiyabingelela obaba omama nebandla lonke egameni likaJesu ingela baholi Baba Bishop Ngongoma, Baba Bishop Shezi, Baba Bishop Ujiyazi, ngiyabingelela nonke egameni likaJesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu osizile. Usike washo ubaba wethu Bishop Shezi ukuthi ukube nathi sonke lesikhathi kusukela ekuhambeni kwaba Mphostoli kuze kube inamhlanje. Amen. Kafushane nje ngizosheshe ngihlale laphansi. Nanti izwi likaNkulunkulu ngaphansi kwesihloko uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje lapho abafileyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu abezwayo bayakuphila inkosi ngibusise sibonga ke uNkulunkulu osithandile kakhulu ngobaba wethu ubaba Mphostoli namhlanje okhunjulwayo insizwa ebinevangeli elihlanzekile insizwa elithanda izinto eziyaphambili ube kuthanda ukusebenza ubekwazisa ukuthi uma ukholwa ungena umsebenzi ufile inkosi ngibusise sibonga ke thina esahamba naye waba ubaba wethu wasifundisa inkosi ngibusise
siyeza isikhathi lapho abafileyo beza kulizwa izwi likaNkulunkulu. Mangibuka lelizwi bazalwane usengathi lethi indaba ayipheleli ekufeni nje bese kuphelile. Kusisikhathi lapho nabafileyo beza kulizwa izwi likaNkulunkulu. Uma abafileyo belizwa izwi likaNkulunkulu kangakanani wena ophilayo kodwa ungalizwa. Khona inkinga bazalwane ukuthi athi umuntu ephila egoka enikela ehlabelela kodwa angalizwa izwi likaNkulunkulu. Ngoba phela umuntu olizwile akasho ngomuntu ukuthi ayingilizwile kodwa ubona ngokwenza ukuthi nangu umuntu olizwile izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Siyeza isikhathi lapho abafileyo beza kulizwa izwi likaNkulunkulu. Konzweni yesikhumbuzo sababotha Mphostoli obefundisa eyazi neti ukuthi kababo impilo ipheli nje emhlabeni kodwa iyaqhubeka. Kufika isikhathi lapho abafika belizwa izwi likaNkulunkulu. Ungalizwanga usasemhlabeni uzolizwa kanjani uma usufile? Phela siyeza isikhathi abafika belizwa izwi likaNkulunkulu. Hayi bazalwane sasa asisebenzele ukulizwa izwi likaNkulunkulu. Athi umbhali nempilanga ndodana yomuntu lamathamba sengaphila na ithi ndodana hayi Nkosi angazi wena owaziyo ethi profeta basolamathamba uthi ninamathambo amileyo zwanini izwi likaJehova indaba isandleni yakizwa yini. Siyazisathi abafuna bezizwa izwi likaNkulunkulu. Sibonga nobaba wethu Mphostoli owayithanda ukufundisa. Aphinde ngilana abheke kubafundise athi mfundise ma ungabuye uzofunda uzofundisana ibandla atakusiza ubaqoqa bagwalile bakade ungabafundisi kodwa bawafundaka uzobafundisani. Siyeza isikhathi kwaphelele nje kutheni siyahlebekile siyasonda siyagida siwenza kodwa siyeza isikhathi sokulala phansi kodwa walizwile izwi likaNkulunkulu kulandela izithelo ukuthi ayikhona la kulelo muntu olizwile izwi likaNkulunkulu. Siyambonga kaNkulunkulu bazalwane. Masikule Inkonzo namhlanje sikhumbula ubaba wethu ohambe kahle phambi kwethu wahamba indlela emhlophe. Uma ubaba uBishop esathi ubethi nyathela lapho nginyathele khona ingoba ifangelele eboniphethe elihlanzekile ubengasabi ukutshela omunye umuntu ukuthi la nginyathele khona nyathela la ngabe khona hamba ungamnamahloni okumlandela ngomindlela engihamba ngiyayazi. Amen. Siyeza isikhathi uma sifika isikhathi kuwena kuzoba njani ngoba akusizi ukugqoka ijeyini ayizukuyisa ndawo akusizi usesenkozweni awuphunde ngalodilanga ayizukuyisa ndawo uma wena ungaliyisiswa kaNkulunkulu. Abezwayo bayaphila. Inkosi imbusise athi umbhali ngenyilanga ophila ekholwa noma efa uyophila ngoba abalizwayo bayaphila noma sebefile. Inkosi imbusise uthi ngiqinisile ngithi isikhathi siyeza sesikhona manje lapho bonke abafileyo bayalizwa izwi likaNkulunkulu abezwa bawuphila. Ngokuba njengalokhu uyise enokuphila ngokwakhe kanjalo uyiphile indodana uba nayo ibe nokuphila ngokwayo. Inkosi imbusise bathi abakhuluma kahle bathi ulwazi lungamandla. Athe munye ngemilanga ukungazi kuyakhokhelwa. Uma uhamba endleleni ungazi obuza kubona ukuthi kwenziwa kanjani uthi shaya imali ngizokutshela. Inkosi imbusise ubaba wethu bengathanda ukuthi khona lihambe lingafundanga ikhona lihambe lingazi ikhona likhona kodwa lingalazi izwi likaNkulunkulu. Umehluko bafundisa ngenyilanga ufundisa abashuma ngenyilanga ufundisa iBread ngenyilanga ubiza abaholi abafundisa ngoba bengathanda kuhlala angafundisi umuntu
wakhe nalo uyise enokuphila silandela indoda ebinokuphila inkosi Moses umele athi mayekhuluma athi wafunda u-A wafunda u-B wafunda u-C wasiyaphela lapho athi wena osenamandla funda uzofika ku-Z ngoba mina angifikanga ku-Z ngagcina ku-C okhombisa ukuthi C ngiyabona inkosi Moses ngaleyo C ngaleyo ufundile ubekahlale phansi ayikho into abayikhuluma engafakazelwa izwi lenkulumo azathi ma into engafakazelwa izwi lenkulumo awazi utshela abantu lingekho isikakubethi iqinisile leyo inkosi Moses ngenyilanga ube wathi sidleni bashumayeli efundisa wathi ayabintele bashumayeli uthi limuphi iphesi elithi mawuthandaza woqineza eseliphudula izwi kaNkulunkulu sasuka lelo ngane aseliphudula sayezawufika ngala sifuna iphesi elithi mawuthandaza woqineza ngoba ubelifunda izwi kaNkulunkulu sengathi bazalwane mana namhlanje simkhumbula sinawuthola lowo moya wokufunda nokufundisa ngesinibusise sengathi bazalwane sengathi bafundise besingasala nenkonzo yokufunda nokufundisa ngoba bezwayo bayaphila umntwana ezwanga lutho akaphili ngoba akanawo amandla ulwazi lunamandla inkosi mekusesibayo manje kuzobe phakathi amen izwi elimnandi esiphiwa umfundisi udinga ayibonge inkosi sakujaha isikhathi bazalwane siyazi ukuthi kusasa abanye bayavuka bayemsebenzini ayibonge inkosi so njengamanje ngicela ukudlulisana kumyalezo okuzokwenzeka uma siphuma la size siyofika enzansi ukuthi kuzokwenzakalani ayibonge inkosi bazalwane uma siphuma la njengamanje asizobuya enzansi okwamanje sizophuma nje kuyoqala kuphume abaholi emva kwabaholi bese kuphuma umndeni wakwaShezi emva komndeni wakwaShezi kuzobe sekuphuma abazalwane bonke siza kunejela lesikhumbuzo ayibonge inkosi elizokulwa ngaphandle ayibonge inkosi ngaphambi kokuba siqhubekele phambili siya emalibeni lapho kulele khona kwaba Mphostoli okokuqala esizokwenza sizophuma nolady bishop umndeni wakhe wonke ulandela abaholi abazophuma kuqala ulandele umndeni wasekhaya kwaShezi emva kwalokho sekulandela ibandla lonke sizoma nje kule ndawo elangemuva yonke wabona ngekho imoto sizoma lapho ayibonge inkosi umama wethu okuyena ozosela ayibonge inkosi ama kulolu vula lelo lintshe bese libusiswa ubaba wethu ubishop ubaba uJS Ngcobo ayibonge inkosi senzele ukuthi masuka ke labazalwane kuzokwenza kanjani uma siqeda la sizobe sesiqhubeka ke sesehlela ngenzansi la kulele khona uMphostoli kwinkonzo yokuvulwa nokwevulwa kwetshe lakhe ayibonge inkosi nakhona futhi nalapho kuzohamba kanjalo uhamba baholi umndeni wasekhaya
bese kulandela ibandla. Ayibonge inkosi. Uma siqeda lapho, ayibonge inkosi, sizobeke sesingena ngaphakathi etendeni la sophelela khona manje. Sizophelela etendeni ezansi la sesiqedela lenkonzo. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Yikho engishile futhi akekho ongezwanga kahle. Inkosi. Ayibonge inkosi. Sizophakama ke bazalwane, sithathe nje iculo unumber 4 emagameni okuhlabelela, bese siphuma ngesizotha thina sizoma nje sithethe labaholi bahole bese kuza umndeni. Ayibonge inkosi. Sibonisana ngeculo sizosho nje inverse number 4 kuphela. Ayibonge inkosi.